Ilungu lekomiti kasodolophu elijongene nokuhlaliswa koluntu kwisixeko saseGoli, uCeba Mlungisi Mabaso, liqinisekisile ukuzinikela komasipala kuphuhliso lwehostele zaseSoweto. Ngempelaveki uMabaso ebese-Meadowlands apho abhengeze khona isicwangciso sesixa-mali se-R10 billion njengenxalenye yenkqubo yophuhliso lwehostele, enjongo yayo ikukuvuselela ihostele kwidolophu iphela. Ethetha negqisa leendaba zeSoweto TV kwangoko namhlanje, uMabaso uthi isixeko sibambisene neenkokeli zehostele ezahlukeneyo uqinisekisa impumelelo yeliphulo. Ukuzokhumbuleka MMC yokuhlaliswa kwabantu Mlungisi Mabaso wethule uhlelo eGruleni Recreation Centre Meadowlands eSoweto kulempela sonto esiphuma kuyona. MMC wezokuhlaliswa kwabantu wethule uhlelo lokuvuselela amahostela kulo lonke idolobha okuhloswe ngalo ukubhekana nezimo ezingezinhle abantu abahlala kuzo kanye nokwethulwa kwezinhlobo ezintsha zezindawo zokuhlala. Intention yomhlangano bekuzopresenta istrategy sokuguqula amahostela kulesimo ayisona njengamanje ukuthi swenze abe sesimene esiright esingcono ukubuka ukuthi sishintsha kanjani lezakhiwo khona ukuthi kube izakhiwo ezokwazi ukuaccommodate kahle abantu nama families abo nokuthi ke si-integrate kanjani imphakathi yethu lama hostela ekhona ukuthi abahlali basemahostela bebe yipart of the broader society. uMabaso ubesegcizelela ukuthi lolu hlelo lisekelwe esigabeni sesi-26 somthethosisekelo waseNingizimu Afrika esiqinisekisa ukuthi abantu bathola izindlu ezifanele. We are starting a process ezothatha isikhathi and mhlawumbe kubalekile nje kuzofuneka sibe patient sibe na indlela yokusebenzisana yokwamukela ukusebenza nokuthi ke sibe nendlela yokuaddress ama challenges makukhona ama frustrations abanawo bekwazi ukuengage sikwazi ukubona ukuthi siwa address kanjani because i-development takes time ke yaqala leyana yastola for almost 15 years so maybe nathi we will run our own program maybe for 10 years or so. I don't know, it will depend on ama processes nama activities esizoembarka kuona, but at the same time futhi nokuthi siyakwazi ukuthola i-financial assistance ukuze sikwazi ukumove kahle iprogram. uMabaso uthi uhulumeni uzibophezele ekubonisaneni okuphelele nabahlali okanye nabaholi bamahostela ukuqinisekisa ukuthi izinqumo abayithathayo zihambisana namaqiniso akhona. Ezindabeni zeSoweto TV ngingunobuhle wakwaNdlovu ngibika ngiseBramfontein.